Asifunde ivangeli ngokaLuka isahluko sesine. Fundeka kanje. uJesu egcwele umoya ongcwele wabuya eJordani, wayeseholelwa ngumoya ehlane, walingwa nguSathane izinsuku ezingama40. Akadlanga lutho ngalezo zinsuku, kuthe seziphelile walamba. uSathane wayesethi kuye, "Uma uyindodana kaNkulunkulu, yisho kuleli litshe ukuba libe yisinkwa." uJesu wamphendula wathi, "Kulotshiwe ukuthi, umuntu akanakuphila ngesinkwa kuphela." uSathane wamenyusela entabeni ende, wambonisa yonke imibuso yomhlaba ngomzuzwana nje. uSathane wathi kuye, "Ngiyakukunika wonke lawa mandla nenkazimulo yawo, ukuba kunikwe mina, futhi ngikunika noma ngubani ngokuthanda kwami. Ngakho-ke, uma ukhuleka phambi kwami, konke kuzakuba ngokwakho." uJesu waphendula wathi kuye, "Kulotshiwe ukuthi, wokhuleka eNkosini uNkulunkulu wakho, umkhonze yena yedwa." uSathane wayesemholele eJerusalema, wamisa esiqongweni sethempeli. Wathi kuye, "Uma uyindodana kaNkulunkulu, ziphonse phansi lapha, ngokuba kulotshiwe kwathiwa, uyakulayeza izingelosi zakhe ngawe zikulinde, nokuthi ziyakukuthwala ngezandla, ungaze waqhuzuka etsheni ngonyawo lwakho." uJesu waphendula wathi kuye, "Kwathiwa, ungayilingi iNkosi uNkulunkulu wakho." uSathane seqedile konke ukumlinga, wamshiya kuze kufike isikhathi esifanele. uJesu wabuyela eGalile ngamandla kaMoya, udumo lwakhe lwasabalala kulo lonke lelo lizwe. Wayefundisa emasinagogeni abo, edunyiswa yibo bonke. Wafika eNazaretha lapho akhulela khona. Wangena esinagogeni ngosuku lweSabatha, njengalokho ayevame ukwenza kanjalo, wasukuma ukuba afunde. Wanikwa umqulu ka-Isaya umprofethi, wawuvula wafumana indawo okulotshiwe kuyo kwathiwa, "Umoya weNkosi uphezu kwami, ngokuba ingigcobile ukuba ngishumayele ivangeli kwabampofu, ngithumele ukumemezela ukukhululwa kwabathunjiweyo, ukuvula amehlo ezimpumputhu, ukuhlenga abacindezelweyo, nokumemezela unyaka omuhle weNkosi." Wawugoqa umqulu, wawunika isikhonzi, wahlala. Amehlo wonke ababesesinagogeni amgqolozela. Waqala ukukhuluma kubo ethi, "Namhlanje ugcwalisekile lo mbhalo, njengoba nizwa ngezenu izindlebe." Bonke bakhuluma kahle ngaye, bemangaliswa ngamazwi omusa aphuma emlonyeni wakhe, bathi, "Kanti lo akusiyo yini indodana kaJosefa na?" Wathi kubo, "Impela niyakusho kimi lesi saga nithi, nyangazelaphe wena. Lokhu esizwa ukuthi ukwenzile eKhaphenawume kwenze phela nalapha ezweni lakini." Wathi-ke, "Ngiqinisile ngithi kini, akukho umprofethi owemukelekayo ezweni lakubo. Kepha impela ngithi kini, ngezinsuku zika-Eliya kwakukhona abafelokazi abaningi kwa-Israyeli. Izulu lomisile iminyaka 3 nezinyanga eziyisithupha. Kwaba khona indlala enkulu ezweni lonke. Kepha u-Eliya akathunyelwanga nakoyedwa wabo, kepha kowesifazane ongumfelokazi eZarephitha iSidoni. Kwakukhona abaningi ababenochoko kwa-Israyeli ngesikhathi sika-Elisha umprofethi, kodwa akukho namunye kubo owahlanjululwa, kuphela uNahemani umSiriya." Bonke ababesesinagogeni bagcwala intukuthelo enkulu lapho bekuzwa lokho. Basukuma bamxosha emzini, bamqhubela esiweni esasisentabeni umuzi wabo,
owawukhiwe phezu kwayo ukuze bamkhalakethisele kuso. Kepha yena wadabula phakathi kwabo wahamba. Wehlela eKhaphenawume, umuzi iGalile. Wayebafundisa abantu kulusuku lweSabatha. Bamangala ngokufundisa kwakhe, ngokuba izwi lakhe lalinegunya. Kwakukhona esinagogeni umuntu onomoya wedimoni elingcolileyo. Wamemeza ngezwi elikhulu wathi, "Habe! Ufunani kithi Jesu waseNazaretha? Uze uzosibhubhisa yini na? Ngiyakwazi ukuthi ngubani, ungongcwele kaNkulunkulu." UJesu wamkhuza wathi, "Thula, uphume kuye." Idimoni lamqumba phansi phambi kwabo laphuma kuye lingamlimazanga. Bonke bafikela ngokwesaba bakhuluma bodwa bathi, "Lizwi lini leli? Ngokuba ukhuluma ngegunya namandla ukukhuza imimoya engcolileyo iphume na?" Udumo lwakhe lwasabalala kuzo zonke lezo zindawo. Waphuma esinagogeni wangena endlini kaSimoni. Kepha umkhwekazi kaSimoni wayebanjwe ngumkhuhlane onzima. Bamnxusa uJesu ukuba amsize. UJesu wamengama, wakhuza umkhuhlane waphela. Wasuka ngokushesha wabakhonza. Kwathi selishona ilanga, baletha kuye bonke abagulayo nababekhwele izifo ezahlukene. Wabeka izandla phezu kwabo ngamunye wabaphilisa. Kwaphuma amadimoni kwabaningi ememeza ethi, "Wena uyindodana kaNkulunkulu." Kepha wawakhuza kawavumelanga ukuba akhulume, ngokuba ayemazi ukuthi unguKristu. Kuthe sekusile, wathi shelele wayendaweni eyihlane. Izixuku zamfuna zaze zamthola, zazama ukumvimba ukuba angamuki kuzo. Kepha wathi kuzo, "Kufanele ukuba ngishumayele ivangeli lombuso kaNkulunkulu nakweminye imizi, ngokuba ngathunyelelwa lokhu." Waqhubeka eshumayela emasinagogeni eJudiya.